Legend lengoma elithana uhlonipha umhlaba mfowethu ngendlela emnandi ngayo ngane yakwethu wayibhala kwenze njani isiphi isimo leso ozama ukudlulisela kubantu ngempela ngangenzela ukuthi abafowethu kwazi ukuthi umhlaba uyahlonishwa ngoba masibuka esikhathini samanje abantu abaningi sebeyazenzela angazi ngathi abafundisekile isikhathi esiningi kanti umhlaba kumele uhloniphe umuntu ngoba ugcina usungena ezinkingeni obungalindele ukuthi ungangena kuzo ngesizathu sokuthi abantu ophila nabo bahloniphe ngangidlulisa imessage ukuthi kumele sihloniphane emhlabeni sibambisane kukho konke impilo ukuze iqhubeke ngoba into eyenza ukuthi siye phambili inhlonipho akukho kunye singakwenza konke kodwa inhlonipho nje yenza ukuthi into ephambili ngangidlulisa lo mlayezo impela ukuze ngibhalele ingoma cha ayifike niyayifikela ingoma ngazizwe nje ngibuka isimo esasenzeka nje emhlabeni wonke ukuthi manje esikhathini samanje nezingane zamanje sezenza ngendlela esingayiqondi kahle kodwa ke ngangidlulisa umlayezo Uveza ikhono lakho. Xhumana nathi on Instagram, Facebook, and ungakhohlwa to subscribe on our YouTube channel. Hustlers. Ningizimu Africa worldwide kuphina kuphi-ke la umbukela sibukele khona namhlanje ngithi salute kuleyo ndawo sanibonana nini namhlanje ke ngifikile ngizosho kamnandi sizothi Azibuye Emasisweni ngiyazi bensathe ukudidiseka ukuthi hayibo wacwila la uKing Skhondla kwenze njani bakwethu ngibuye ngenkani ke namhlanje namhlanje ngithe ukwehluka ngani zakwethu ngiphethe iciko ke la iciko likaMaskandi ke leli niphethe nanentambo isazokhala bukhoma khona la kuwona umuntu hustlers kanti ke ngikhumbuze bakwethu ukuthi igama lami ngelanga uyena uKing Skhondla kanti engalakuphiwa mama nobaba usiyabonga umfocus biya kanti sikhona ke la endaweni yasemtubatuba ogengele sizosho kamnandi ukuthi Azibuye Emasisweni masingapheli isinto ebantwini ngempela ke namhlanje ke namhlanje ngisho ngathi kuhlukile ngani zakwethu ke ukhona uLegend uzobingelela naye ke lapho nikwazi ukuthi nimazi ke naye sifuza ukuthi ke lolu thando olungaka lomculo kaMaskandi lisukaphi kanti uqaleni ucula kanti yini futhi yamholela ekuthenini yena agcile kumculo kaMaskandi Legend mfethu naba ababukele ngasemakhaya uthatha ithuba ubingelele ngibingelela abalaleli nawo konke abaseki bamaskandi obingelelayo uphilo obiza usibiya ngokwezomculo le udume ngoLegend 45 angibingelele bonke abalaleli nabaseki bestage lesesikusona njengamanje Okay ngani zakwethu ke lapho ke sizazi ukuthi sisazoza ukuthi ke la uLegend ke ukhulele kuphi sizobheka zonke izinto ezifana nalezo kodwa ke ngithanda ukuthi ke ngikushayela ihlombe nawe ukuthi hawu leyo ngilozi bakwethethe yafika ingilozi yedatha wasukwazi ukuthi uxhumane nathi wena uhlale nathi njengomuntu basilazi ungakhohlwa ukuthi subscribe and like and comment sizuvo lwakho ukuthi lolu hlelo sikuphatha kanjani kanti uthini ke wena ngohambo lalensizwa abathi uLegend 45 ungakhohlwa inkundla ezokuxhumana siseshe nje ukuthi nje Mtuba Hustlers Facebook page uzoyithola kanti Instagram Twitter kanjalo futhi na ku YouTube ungakhohlwa to subscribe kanti ke mina igama lami ngishilo ngathi nginguKing Skhondla bethu ngaleko kunanaza nangomosha isikhathi Legend 45 abantu bayibuza njengamanje umunye uzothi ngiyaqala ukubona uLegend omunye usethi ngaye ngambona phambili mina ngiyafisa la indaba siqale ekuqaleni ukuthi siyakubona usikubona namhlanje usufikile usuLegend uphethe isiginci usuyacula singazi ukuthi ingemuva kahle lakho lusukaphi uqale nini umculo kaMaskandi kanti yini lena eyakholela ekuthenini ungene emculweni kaMaskandi engingakusho kuze ngifikela emculweni kaMaskandi ngangumfana nje omncane owayethanda kakhulu uMaskandi ngangithanda kakhulu ukulalela umtshengiseni kakhulu obulalela lenkunzi abathi ugcwetha yona nkabe bengilalela futhi bengizwa ukuthi ayangishayela inkabi futhi mangilalela inkabi nginakho nje ukuthi mayidlala ingoma yakhe ngilokhu ngiyithengisela ngiyethe ubone ukuthi lento lenginothando lokuyenza ngagcina ngase ngakwafika ukuthi nami ngizama ukuthi na ngigcine ngifike kuleli banga lokucula ekuqaleni kwami ukucula ngiqale nakho uqala iCovid lezo khathi nje ngabe sengithi nami ake ngiyozama ngibona mangathiwa ngiyakhipha ukuthi kungalunga ngazama ukukhipha ngabona ukuthi hayi kuyancengeka ke ngase ngithi hayi ake ngiqhubele indima
kodwa ngisafisa impela ukufika kuleli zinga eliphezulu njengalabanye abafowethu. Mhlambe wethu ngifisa ukubheka la ekuthenini ngokusho ukuthi uqale ngezinga le-COVID. Wena abantu abaningi bakhalile ukuthi during isikhathi se-COVID bebecindezelekile bebengakwazi ukwenza izinto, but wena wabona ithuba lokuthi ilona sikhathi sokuthi ungene ku-music. Uthema ungena ku-music ulibone linjani isasasa kubantu, uthema uphusha kwaphusheka yini? Engingakusho kube nzima kakhulu kodwa sizamile ukuncenga ngoba phela singabantu nathi ababesaqala abaningi abakasazi singabantu nje abasafika endimeni kodwa ke ngakithi kulaba bese besazi cha bebencoma impela umsebenzi bethi hayi asiqhubeke impela siye phambili besinika nje impela amandla ukuthi siqhubeke sisemkuzo kuyithembiso zabo basitshena zona ukuthi hayi asiphushe impela siye phambili futhi simisela ukuya phambili khona kunzinyana kumaskandi kodwa ke siyethemba ukuthi masibekezela konke kuyohamba kahle injalo nina. Alright, ngani zakwethu sihleli naye insizwa uLegend uyasichazela mayelana nohambo lwakhe ke manje ukuthi usanda kusijoyina usanda ngena ungakhohlwa to subscribe and share leyo video ibuka njengamanje ungakhohlwa futhi ukucomment. Legend 45 mfowethu ngifisa ukubheka lana ekuthenini nakho kusuthe uyangena endimeni yomculo igama leli Legend 45 lisukaphi noma uvele wathi ngoba sengiyangena endimeni yomculo hayi igama mina engizokwazila ngayo emculweni ngizoyibiza ngo Legend 45 kahle kahle ngifuna ukubheka umsuka wegama Legend 45. Hayi kwegama kunenye inkabi engangijwayele ukuthi idlale naye iginci esasijima nayo kakhulu indaba yamaskandi kushutheke lapho ke ngangumuntu oyikhuthalela umaskandi leyo ngabe ngaye ngazama nokuyigidela nje sasibambisene nayo kwakuthiwa uthisha omkhulu mfowami Zolo uyena owagcina sengipha lelo gama wathi hayi nguLegend nami ngalimukela ngoba phela ngangabi nalo igama lomtsizo lithene lokuthi ngingagiya ngalo futhi nami ngase ngilimukela ke senginika lona ke enginika lona enginikiswa ukuthi cha benginsizwa lokukhuthalela umaskandi and futhi mase ngifikile nje kuyena sesiyenza lento yethu ayenze impela wasengipha umfana lelo gama ne. Okay ke Legend ngoba uyasichazela ukuthi before ungene emculweni ubukade ugida ngaphambilini mhlambe omunye umuntu uzothi uLegend ungene emculweni ngoba mhlambe eseyibalekela lo abamgidela esithombeni esikanjalo yini ekwenza ukuthi ukhethe ukushiya kulobo umgidela bese wena ufuna ukuphuma uzimele njengo Legend 45? Engingakusho hayi ngoba kanjalo esakwenzeka ingoba sasibambisene kahle kahle hayi ukuthi ngangigida ngoma ngangumuntu nami wayesiza ekuthenini ngoba naye lo engangimgidela naye wayebuye egide ngokuthi phela nawe yabazi umngane ukuthi uba kanjani kumele nisizane kwesinye isikhathi ngangenza lo msebenzi ukuthi maye nomdlalo nami ngihambe into mayenza ngothando akuyi ngokuthi mhlambe usungaphansi kwalowo muntu ngenza nje ngoba kwakuthando ukuthi sibambisane lezi zinto kanjalo ngase ngithi hayi ngoba nami umvelo umaskandi sasuqale nabo sucula nabo ukuthi yena wayesephumelele esekukade uqala umaskandi eseke wakhipha mina ngithothi ngangakhipha ngase ngithi hayi angibambise inkunzi kuze nami ngithi mase ngihambe nesikhathi mangifuna usizo nakuyena bese ngikwazi ukulithola. Alright ngani zakwethu sihleli no Legend 45 njengamanje ngifuna ukuthi siyophuza amanzi masibuya sizoqhubeka nohambo lika Legend size ukuthi iqhubeka la. Sisambe sabuya ke ngani zakwethu sibuya kamnandi ke lapho isihleli nayo insizwa uLegend 45 besazwa ukuthi ke ngempela yini ke yamsusa ke lapha usechazile ukuthi hayi ngoba babexabene hayi ngoba wayegida ngoma cha Legend kwethu engifisa ukubheka la ngane kwethu ukuthi ingoma zakho osunazo ngabe sezingaki noma usune album okanye kusengamademo into efanayo. Okwamanje njengoba ngisho ukuthi umuntu osafika ekusumuntu osashaya amademo engomeni enginazo cha so5 kodwa ke ngisaseyindleleni zayo CD ukuthi mase kume kahle esimeni semali bese ngiyayikhipha ke CD kodwa ngigcina ingoma ezo5 okwamanje. Alright ngani zakwethu Legend fethu ngifisa ukubheka la ingoma lezo ngokuthi zo5
seziyatholakala yini la kudayisa khona umculo kuma-online stores into ey'fana nalezo? Hhayi, bengakatholakali kuma-online store, kodwa nje bengisewumuntu osey'nhlelweni zakhona kukho konke lokho, kodwa bengisakwenzile, bengisapostile le ko-YouTube. Poste ko-YouTube? Esike sidlale khona, utholukuthi nje ngifake umdlalo-ke lowo-ke lawo mavidiyo sibe siwabidorayisile. Bekuseyona kuphela nje bengisayifakile. Kodwa ney'ngoma nje maduze nazo zobe sey'ngena ku-YouTube. Une-YouTube channel kahle kahle la ufaka khona into zakho? Yebo, ngine-YouTube, ngiphinde ngitholakala na-TikTok. Ngiyabona into ekanjalo ngitholakala. Alright, siyambona-ke la uLegend 45 uqinisile nangampela ukhona la ku-YouTube, siyawabona amavidiyo akhe. Siyamxexa ukuthi lapho nawe ngasekhaya siyancenca ukuba uhlanganyele kanye naye uhambe uyosubscribe ku-YouTube channel yakhe, ulike and udownload ustreame amavidiyo akhe uLegend 45. Legend 45 mfowethu engifisa ukubheka la mfowethu nje usuchazile ukuthi unengoma eyidemi, yona yiphi ingoma waqala ngayo owenza ukuthi uma uyiqala ngale hayi abantu bayijabulele kakhulu? Yiyo yiphi ingoma waqala ngayo ukurekhoda since ufike emculweni ngesikhathi se-COVID? Engangiqale ngayo ngaqala ngalethu ungababona bengizonda. Iyona ngoma engangiqale ngayo ngoba isimo engangibhekane naso sasinzima kakhulu, mase ngithi hayi ake ngiyikhipha, nanokuthi ngangisafuna ukuyitest ukuthi kuyenzeka noma mhlambe ngiyafosa kanje, ngabona ukuthi hayi ngathi mangibuya nayo ingoma hayi basho bathi hayi mfana uyashaya, ngase nami ngithola ukugqugquzeleka ukuthi hayi kusho ukuthi ake ngiqhubeke ngikhiphe until ngize ngifike kwi-CD le ngifuna ngithi ngigcina ikhiphe. Alright, Legend engifisa ukubheka ngoba usho ukuthi unengoma ethi ungababona bengizonda. Kule ngoma usebenze nobani okanye usebenze wedwa ngoba uthi usafuna ukuyitesta? Obani owasebenzisana nabo kuyo le ngoma? Hayi, kuleyo ngoma umuntu engasebenzisana naye nguyena bese ngeke ngamchaza ukuthi umfokamzolo, abambiza ukuthi isho omkhulu. Mawuthanda uyasho ukuthi umaster wentambo, uyena engangisebenzisana naye ngoba nasesigincini ngangakashaya impela, kodwa uyena wayengishayela ekubhekeni-ke sasibambisene-ke naye ekubhekeni. Lokho okunye nje uyena wayengishayela isiginci-ke ukuze iphume leyo ngoma. Kanti sakwethu ngiyazi ukuthi senimagange ngenxa yokuthi nithe niyayibona intambo eduze kwalensizwa, niyafisa ukuzwa ukuthi iniphatheleni, bathi uphetheni esandleni abazi kangcono. Cha, sizolivula lelo thuba ukuthi umfana adedele intamba ayidlale bukhoma ngoba niyeza ukuthi cha manje useyayishayela, kodwa esafika wayengayishayeli, wayedlalelwa uthisha omkhulu, abanye bathi umaster wentamba. Kusho mina, kusho yona insizwa engihleli naye abathi uLegend 45 ephansi emtubatuba njengamanje. Legend bethu engifisa ukubheka-ke la, usunemicimbi emingaki osufike wayiperforma since ofikile endimeni yomculo, kanti futhi umuntu uma eqashile uyawubheke yini ukuthi iluphi uhlobo lomcimbi noma awukhethi? Engingakusho emcimbini esengike ngahamba, ngangisahambe ewu-2. Eminye ngagcina ngayihambanga ngezathu ey'thile. Cha, kokomcimbi ukuthi ubani osuke ngikashile akaze ngakhetha ngoba ngangisewumuntu owayesahamba edlala nje for free ngokuthi phela sisayiveza. Kwesinye isikhathi kuyadinga ukuthi uma wenza into kanje ugcine uyivezile kubantu ngoba yona ndlela yokuthi siyiveze le ukuthi sihambe edlala. Kodwa nje ayikakabi mningi imidlalo engisayidlalile. Sisafisa khona impela ukuthi sigcina siqasheka-ke makukhona abafisa ukuthi bezonandisela emakhaya. Alright, Legend engifisa ukukwazi mfowethu, njengoba nawe usho ukuthi usemncane endimeni yomculo kaMaskandi, wena ukweluleka omunye umuntu okubukayo njengamanje obese enhlahleni ukuthi athole idatha bese eyayistreama le video yakho njengamanje, ungameluleka uthini kumuntu ofana nawe osekhaya ofisa naye ukuthi ayiveze ikhono lakhe onesiphiwo nayo sokudlala isiginci njengawe? Engingakusho mina ukuthi uma umuntu osafisa ukwenza okunjengokwami ukuthi uyimisele, ubekezele, uye kubantu abayazi ukwenza leyo nto, uncele ulwazi ukuze ufinyelele kuleyo nto. Khona kunzinyana khona uma usaqala ungakayazi into, kodwa kusuke kubiza ukuthi yena usondele kakhulu kulaba sebekwazi, bake bethi indlela ukuze kwabaphambili basuke besho zona izinto ey'kanjalo
uhambele ngakubona uncele ulwazi yothi usuwazi ukuyobona imiphumela yakhona ukuthi ihamba kanjani. Alright, bathi indlela ibuzwa kwabaphambili nami ngikhombiseni indlela ngazi. Ngiyadlala ngane zakwethu, akusho mina kusho Lengend 45. Ngane zakwethu selisikhathi sokuthi uLegend adlale intambo. Kodwa ke intambo ngifuna ukuthi ayidlale masibuya ngapha ukuyophuza amanzi. Masibuya sobe sibuya ngayo ingoma kaLegend. Kodwa ke ngifuna ukuzwa kuyena ngaphambi kokuba sihambe Legend. Masibuya ngapha yiphi ingoma ozodlalela yona? Hayi ngizobadlalela ethoye iqhenya legcina ukuphuma. Nizwile usenithembisile uthi woyiqhenya iyona ngoma yakhe egcina ukuphuma masibuya ukophuza amanzi sibuya ngayo usho kamnandi uthi woyiqhenya usho Legend phansi emtubatuba siyabuya. Ngane zakwethu kumnandi kutelila kusho mina kusho Legend uthi anokuhlonipha umhlaba niphile nabantu. Hayi cha ngizwile bakwethu ukuthi nami nginalo iphimbo thema ngingena ngezwe ukuthi hayi lento nami shuthi ngibizele kuyo ngane zakwethu ngelilanga nami shuthi ngiyoke ngirecorda ngazi uyongifeatureisha yini Legend. Hawu ngiyofaka khona ngoba ngathi ayikhuphuka kakhulu. Ngcono bakwethu akayibambi ngophondo lensizi izile ukuthi hayi khona iphimbo. Ngicabanga kwethu kusemnandi kutelile sihleli naye uLegend. Legend lengoma elitha nohlonipha umhlaba mfowethu ngendlela emnandi ngayo ngane yakwethu. Wayibhala kwenze njani? Isiphi isimo lesozama ukudlulisela kubantu ngempela? Ngangenzela ukuthi abafowethu kwazi ukuthi umhlaba uyahlonishwa ngoba masibuka esikhathini samanje abantu abaningi sebeyazenzela angazi ngathi abafundisekile isikhathi esiningi kanti umhlaba kumele uhloniphe umuntu ngoba ugcina usungena ezinkingeni obungalindele ukuthi ungangena kuzo ngesizathu sokuthi abantu ophila nabo bahloniphe. Ngangidlulisa imessage ukuthi kumele sihloniphane emhlabeni sibambisane kukho konke impilo ukuze iqhubeke ngoba into eyenza ukuthi siye phambili inhlonipho akukho kunye singakwenza konke kodwa inhlonipho nje yenza ukuthi wonke into ephambili. Ngangidlulisa lo mlayezo impela ukuze ngibhalele ingoma. Cha ayifike niyayifikela ingoma ngazizwe nje ngibuka isimo esasenzeka nje emhlabeni wonke ukuthi manje esikhathini samanje nezingane zamanje sezenza ngendlela esingayiqondi kahle. Kodwa ke ngangidlulisa umlayezo ukuthi nje ahlonipha akuhlonipheni akukhethile ukuthi kumele kuhloniphe ingane sihlonipha nomdala konke nje kufana sibe into eyodwa sibambisane leyo message engangidlulisa impela
ezweni lonke ukuhloniphana. Kanti zakwethu ngizwile uLegend uyachaza ukuthi wayegqugquzela nje ukuhloniphana sizokuyinto ebalekile ngempela ngani zokuthi ukuthi sonke masakhelene noma umakhelwane noma abe uyingane umdala kubalekile ukuhloniphana nibambisane noma uyayibona ukuthi usunamandla kangakanani hloniphe omunye umuntu lazi ilungile lakhe sazi isigaba sakhe. Ngani zakwethu isikhathi sami siyala ngani zakwethu ukuthi sihlale njengamanje ngifuna ukuthi ke sisishelele masibuya ke sizobuya ngengoma enye futhi kaLegend lapho ke sizobe sesizogoqa ke esezositshela ukuthi utholakalaphi mawufuna ukumqasha umqasha kanjani uLegend kodwa masibuya sizobuya ngenye ingoma yakhe. Legend ithi ingoma esobuya ngayo ngingacishe ngisho ukuthi ngisazocabanga kahle kodwa ke phakathi kwaletha amalungelo noma impilo inzima kodwa nje ngiyobe sengibuya kahle sesibuye idolo ukuthi yiphi engiphasisa. Okay lindela amalungelo okanye impilo inzima siyabuya. Oh ngituyafunda wambuyela nesizindana oh ngituyafunda wambuyela nesizindana ngoyaza ngifundile udlalela ngedwa ngoyaza ngifundile wena udlalela ngedwa oh ngituyafunda wambuyela nesizindana abazali bangikhipha ngiyofunda ngifike nami ngithekolela. Hey bakwethu kumnandi kudelile uLegend besihlabela ingoma yakhe emnandi ke ethi amalungelo mfowethu siphinde sizwe ukuthi nansi ingoma usikhiphile amalungelo uthini kule ngoma usitshelani kule ngoma mfowethu. Kule ngoma ngayikhipha ngokuthi phela ngoba ngangishilo ukuthi inhlonipho ngokuza ukuthi wayiqhenya ngenhlonipho ngokuthi kumele sihloniphane. Ingane zamanje bese ingenakho ukuthi zimaze omunye umuntu futhi bese zenja esinoma kanjani ukuthi zinamalungelo lawa esiwathola kuhulumeni. Uhulumeni kahlahle ngangibheke kuhulumeni ngokuthi izwe lonakele ngokuthi enike ingane amalungelo. Ingane zamanje ayisashawa ngoba phela ukuyishaya ingane kusuke ngisho ukuthi ihlukumeza usuke uyikhulisa njengoba nathi sikhule ngayo induku hayi ukuthi kusuke kuyihlukumeza. Ingane zamanje engasashawa kuba nzima ukuthi iqonde ngempilo ukuthi kanjani kanti induku iyamqondisa umuntu. Ngangiqonda ukuthi amalungelo kahlahle kwesinye isikhathi ayasibulala thina sonke nami ngiseyingane ngisaqondiswa ngenduku. Ngangichaza lokho ngokuthi induku kwesinye isikhathi kahlahle iyaqondisa so thina sesibulawa amalungelo kakhulu ngokuthi asisayifuni. Alright Legend mfethu umculo wakho ngabe ukhona yini umuntu okubhekelelayo mhlawumbe ofana nemanager okwazi ukuthi akumanage umculo wakho? Okwamanje kusenzinyana bengamthola umuntu okanjalo ngisayizabalazela nje nama ngakafiki kuleso sigaba sokuthi ngabe manager senginayo ngisewumuntu nje osayizamela okwamanje. Alright mfethu njengomuntu osemculweni mhlambe kukhona yini ophezulu kwakho osingakulindela okufana ne-CD, i-single track, i-demo, i-music video. Ikhona kuphi esingakulindela njengabantu abalandela umculo esingakulindela kuwe njengo-Lengend 45? Njengo-Lengend 45 engakulindela kimi cha sengingaba i-EP. Bengiplana ukuthi ngaze ngiyikhiphe ngonyaka ozayo kahle kahle mase isimo samasente sesimkahle. Ngoba manje kuney'nkinganyana isangibambile okusamele ngiyilungise ukuze ngifike kuleso simo lesizokukhipha leyo EP. Kodwa nje ngizobazisa abantu mase ngizoyidedela leyo EP.
Isulu omnyama kamalandela hawu bakwethu bathi ongapheli kuyahlola isikhathi sami ke nami sesiphelile siphelela khona la sizophinde simeme kuLegend nangelilanga sihlale naye ukuthi la singakozwanga ukuthi sifike khona wena ukufisa ukugcina okwazile ngoLegend sikwazi ukuthi sikuthinte sikwazi ukuthi akwazi ukusichazela ukuthi ikhona kuphi ke lokhu wena obufisa ukwazi ngaye uLegend mhlambe Legend 45 mfethu ukukunikeza ithuba lokuthi uvalelisa ngithanda ukunikeza leli thuba lokuthi ke njengoba usushilo wathi awunawo umuntu omanage umculo wakho ake sithathe leli thuba uzicelele kuwo wonke umuntu obuka le video nongakhona nje ukufaka isandla ekuthenini alekelele umculo wakho ukwazi ufula ikhono lakho lephambili thatha leli thuba ke uzicelele kuwo wonke umuntu obukayo njengamanje ngibonga ithuba mfowethu onginika lona ngizoyikhulumela nabalandeli cha bafowethu kukho konke njengoba bese ngishilo ukuthi ngumuntu oyimele akekho okubhekelelayo ngisazama uma ngibambile kumatofu ngiyazama ukuthi ngiqhube umsebenzi ngoba iyona into engizwayo ngaphakathi le futhi engiyibonayo ukuthi mhlawumbe ngiyaphambili mangisuke ngihambisana nayo cha ngiyicela abafowethu support nami ngisawumuntu ozamayo baningi abafowethu esinabo la endimeni yomculo ababambekile ngokuthi abakwazi ukuyimela akukho abakanayo support abanayo ngiyacela nje nami njengoLegend njengoba sengisenezwile ngikhuluma ngikusho okuningi ukuthi ngicela ngipha nje kakhulu isupport nokuqashwa ningiqashe bafowethu angibizi kakhulu ke ngoba ngisawumuntu nami ofikayo uxoxisana nje kahle kahle ukuthi amanani angana kodwa ngiyaqasheka ngiyatholakala na Facebook uyabosesha nje uthole Legend 45 ngeke ungamboni nenye group futhi ebhaliwe ukuthi Legend nginama page futhi abhaliwe ethi Legend 45 akukho nje la engatholakala khona uLegend 45 mawumsesha umsesha ubhalwe ngamagama esingisi lo Legend 45 ngeke ungamboni wesilungu kunjalo impela ngeke ungamboni ngiphinde ngitholakale nako TikTok kodwa ke igama ngilibhalele ngibhala uphilo umsweli uzobona nje ngeke ungamboni Legend futhi bolibona nje ukuswahla lensizwa nje uyolibona impela hayi bolibona impela nje ukuthi awunguye lo mfana lo ebesimbona la kanjalo impela nasengcingo ngiyatholakala sibize futhi inombolo inamba engitholakala kuyo ithi 079 710 ithi 7080 yona namba engitholakala kuyona ngiphinde ngibize 079 ithi 710 ithi 7080 yona namba ongathola kuyiLegend ke la ngiyacela bafowethu isupport kakhulu ngalokho nobe ningisizile futhi ngalokho inkosi yongibusisa ngoba ngiyabona nami into engifisayo ugcina ngiphumelelile impela sibonge babuki bale video nabalandeli bale stage lesi ngiyabonga kanza kwethu bekumnandi sihleli ndawonye mina njengo Skhondla sengithatha imithwalo yami ngiphekelela phansi emtuba la ngivela khona bathi ongapheli kuyahlolo bathi kumnandi usawubona ubuhlungu sala kahle kanza kwethu asibonane ngekuzayo mina I'm signing out bye you Bebena expect you to I can sing. Yes. So my very last I'm doing hip hop. Yeah, na kone exposure into it. Yeah. But then changing singers on piano in house. That's why I'm going to call abantu to band and they started realizing it's okay. People see music on and then Yes. But about time so in people have been listening to some songs that I've been sharing to them. Yeah. So then I realized then